Siyabingelela. Wonke umuntu la ekhona khona siyambingelela, i-South Africa yonkana. Kuphi nakuphi la ukhona khona umuntu nje ongabukela le channel noma ozobona le channel ka-Dr. Spikili, siyabingelela. Bonke-ke abantu abazi u-Dr. Spikili siyababingelela namhlanje. Nabantu futhi abangamazi u-Dr. Spikili siyababingelela namhlanje. Nabantu abasizwa u-Dr. Spikili siyababingelela bonke. Nabantu abangasizwa futhi u-Dr. Spikili nabo laba khona siyababingelela. Abalandeli baka-Dr. Spikili, ama-subscribers asubscribe kwi-channel ka-Dr. Spikili, siyababingelela. U-Dr. Spikili lo ubingelela abantu namhlanje. Ngithi-ke namhlanje i-Sunday namhlanje, siphuma kothandaza, siphuma kokukhuleka ngoba yonke into iqala emthandazweni. Noma yini eyenziwayo kuye kuthiwa kumele kuvulwe ngomkhuleko ngenxa yokuthi umthandazo phela ubalulekile umthandazo. Yilokho nje ngilana-ke kule channel, ngila kwaMhlaba Uyalingana vele, la engisebenzela khona kwaMhlaba Uyalingana, futhi la khona okuyisekhaya la engikhona khona. Ngithi-ke namhlanje-ke ngixolise kubantu ukuthi sekunesikhathi eside ngigcinele ukungena kule channel ka-Dr. Spikili ngenxa yokuthi-ke ibhizi-ke hlezi ngixakile. Makusile hlezi kuyale ngenxa yebhizi. Ngibona-ke kunzima ukuthi ngijahe ukuza ngala kule channel ngishiye ibhizi. Kungcono uma ngabe ngibhekane nomsebenzi ukuthi kumele ngisize abantu, ngiqale ngiqede ukusiza abantu. Uma ngabe ngiqeda bese ngiyavela-ke. Abantu sebengifonele-ke bathi hhayi sebangikhumbulile futhi basho ukuthi sekunesikhathi ugcinile ukuvela Dr. Spikili, wenze njani? Cha, ngikhona. Futhi sisazoba khona nje kule channel. Siyolokhu sicathulisana nje lapho nalapho, silokho sikhona nje. Solokhu siyincenga nje kule channel. Yilokho nje umuntu ongaka-subscribe nje kule channel aka-subscribe, enzele ukuthi naye ibeke emathubeni ukuthi ngaso sonke isikhathi u-Dr. Spikili uma ngabe eza ney'ndaba ekwazi naye ukuthi azithole zishisa lezo y'ndaba early. Phela uma usubscribe-ile iy'ndaba ziqala kuwe kuqala uma ngabe uyi-subscribers ka-Dr. Spikili. Uma kuphuma ividiyo nje ivela kuwena kuqala. Yilokho nje okuningi kakhulu-ke namhlanje iy'ndaba esinazo namhlanje zithi-ke kungamaholidi lezi nsuku ephasika. Abantu-ke ngoba ngihlezi ngisho kubona ukuthi ngaso sonke isikhathi ngabathembisa abantu ukuthi into abazongibuza ngayo nje ukuthi bacela ukuthi ngikhulume ngayo noma ngichaze ngayo la, ngizochaza ngaleyo nto leyo. Namanje-ke bangibuzile ukuthi yini engiyilungisile njengoba kungamaholidi. Bathi bayabuza ukuthi kahle kahle uma ngabe kuyila maholidi anjenganalawa, ikuphi bona okumele bakwenze noma yini umuntu angayilindela uma kungamaholidi. Noma yini umuntu okumele ehlome ngayo ngoba phela kuyadingeka ukuthi zonke iy'khathi namasizini afikayo onyakeni adinga ukuhlonyelwa ngendlela yakhona. Kufuneka i-treatment ngaso sonke isikhathi. I-treatment kufuna ihlezi ikhona, kufuna uhlezi uyigoma ngaso sonke isikhathi ukuze ukwazi ukudlula kuleyo sizini esuke ifikile. Cha-ke njengoba kungamaholidi, into ekhona khona, into eyenzeka isikhathi esiningi kube nemicimbi ekhona, imicimbi, imikhehlo, kuningi nje imisebenzi yabantu abalele, kuhlatshwe iy'nkomo, kukhona yonke into eyenziwayo lezi nsuku lezi njengoba kungamaholidi. Kubizwa ukuthi-ke abantu njengoba bazokwehla basuka kuphi koGoli, kubo-Durban, kuphi la baya emakhaya. Ngikhuluma ngabantu abasebenzayo. Kuyaziwa ukuthi abantu bazobe bahlangene, ama-families azobe ehlangene. Umuntu osuke izitha zakhe ziyazi ukuthi uzobe khona ekhaya. Vele-ke ziyomlungisela. Uma kuwukuthi umuntu ekade ekuthakatha ngonyaka odlule, uyazi ukuthi uzobe ukhona, uzoqhubeka la agcine khona. Kubizwa ukuthi abantu abahlomeke. Kunenduku-ke la okuyiyona esithi abantu abahlome ngayo.
okuyinduku yala ekhaya ka-Dr. Spikili. La ekhaya ka-Dr. Spikili sinenduku-ke esiye siyenze uma ngabe isimo sinjena okuthiwa inkunzi kayihlehli. Iyona all in one le nduku ka-Dr. Spikili ekwaziyo ukuthi ukwazi ukudlula kuleso simo noma ngabe kuthiwa kukhona izinto ozenzayo ekhaya lakho, wenza umcimbi, wenza umsebenzi noma wenza ini. Ukwazi ukwedlula nje noma ngabe kuthiwa ufungelwe. Le nduku iyakwazi ukuthi ixoshe imimoya emibi iphinde iyivale. Iphinde futhi iyalivikela nekhaya ukuthi noma ngathiwa kukhona into elunjiwe ukuthi kulelo khaya njengoba bazobe benomcimbi badinga kwenzeke lokhu nalokho okubi. Iyakwazi ukunqanda zonke lezo zinto lezo esuke lawo manqina enyatho wena osuke uboshelwe wona. Induku-ke le kuthiwa inkunzi kayihlehli, abaningi bayazi namanje sisayiphethe la ekhaya, okuyiyona okusetshenziswa yona. Uma ngabe uphethe inkunzi kayihlehli, suke kugarantiwe ukuthi noma ngabe kuthiwa uzokwenza umcimbi noma ngabe kuthiwa uya ekhaya, isuke uvikelekile ngayo yonke indlela. Ayikho into embi ezophoseka ey'ntweni zakho ngoba phela uma ngabe singaqapheli izinto ziyonakala izinto. Uma uvele uyokwenza izinto nje ulengisa izandla ungenayo induku osuke wena uyiphethe. Yilokho nje engingakusho kubantu ukuthi abantu mabahlome babe nayo inkunzi kayihlehli ezokwazi ukuthi ikwazi ukulawula sonke isimo, silawuleke ngendlela efanele. Yilezo y'ndaba nje kakhulu namhlanje esingazo la. Bayangibuza abanye ukuthi kanti wena Dr. Spikili uyathandaza yini? Ngithi impela ngiyathandaza njengoba nibona nje namhlanje nje bekade ngithandaza. Futhi-ke la kwa-Dr. Spikili kuthandazwa khona la ekhaya kuyekhulekwa nje ngoba zonke-ke izinto ziqala emkhulekweni. Uma ngabe-ke ngiyothandaza laphaya engithandaza khona esuke ngikhulekela bonke abantu engibasiza la ekhaya kwa-Dr. Spikili ukuthi izinto zabo ayilunge. Abagulayo abangakasindi namanje bakwazi ukuthi basinde ey'feni ezibaphethe. Nezinto zabo abanye zingakaphumeleli sengiyocelela bona ngoba phela yonke into kudingeka amandla abe khona amandla. Wonke umuntu-ke kuba khona iy'nyanya ahamba nazo ngaso sonke isikhathi. Ilokho nje akuningi kakhulu-ke. Ngizonipha nje iy'namba zika-Dr. Spikili. Inamba ka-Dr. Spikili ithi 071 106 9603. 071 106 9603. Iy'namba zika-Dr. Spikili lezi atholakala kuzo uma umuntu mhlawumbe kunemibuzo afisa ukuyibuza noma efisa ukuxhumana no-Dr. Spikili, yilezo y'namba engitholakala kuzo. Bese-ke ama-direction aza la ekhaya kulula kakhulu. KwaMhlaba uyalingana la kwa-Dr. Spikili. Uma uza khona uthatha iy'moto eziya KwaMhlaba uyalingana kodwa eBhambanana. KwaMhlaba uyalingana eBhambanana. Ungakafiki-ke eBhambanana khona isitobhi okuthiwa iseMathayini la ufike wehle khona, and then suke sekuseduze kwa-Dr. Spikili. Uza ngemoto yakho ufike ungene khona emathayini uyofika isuke sekuseduzane, and then uma uza ngama-hike uyagibela vele wehle khona emathayini before ufike eBhambanana. Then-ke sobe sesiyakuhlangabeza uyahlangatshezwa kwa-Dr. Spikili ngemoto yakhona ezokuthatha ikubeka egcekeni kwa-Dr. Spikili. Yilokho nje akuningi kakhulu. Ngicela ningibambe evidweni